Uma ngizwa kanje. Uthini? Uthi umthandeni wahlekisa ngomjijelo egula. Hawu. Uthi unedimoni. Mangabe kulidimoni ke lokho konke. Hayi kuyobulithatha kuwe ke bhuti. Kulithatha kuwe baba yazi. Ngizokukhumbuza phela mina. Uyakhumbula ukuthi wena wathi umgqumeni umshana. Umchwensi umbiza ngomshana ingane ekhulele ekhaya konina. Waphendula wathi isandla ekhukhwini. Wakhala kakhulu angithi wena. Wakhala kakhulu kwaza lonke izwe ngangifakazela. Jiki jiki. Lithema lisuka lapha ibhova ligula. Hawu sezwa ngawo. Uthi ngibona imkabisi inciphile koSadama ngazi noma akayisayithola imfino yentanga leyayithanda kakhulu. Noma uyajima usemugquza amabhoxa. Uhlekisa ngaye ngoba egula ngithi. Wadlula emhlabeni. Sezwa futhi ngawe sucula kwenye ingoma umbala. Akalalanga uguqe ngamadoda. Hawu, bantu wawusumthanda yini? Uthe ujika lapho wathi anixabananga naye, naningaxabene, nanishayela ingoma niqhuba isiphiwo senu. Ninxeba njengey'nsizwa. Akasusho kodwa esaphila yena. Ngithi angikukhumbuze. Ngiphinde futhi ngikhuphuke nawe. Ngikukhumbuze futhi wena. Nakhu lapho usubhizi nendidane futhi uyadelela. Nayo iphendula nibhaxabulana. Akayekho wathi uyadlala phakathi kwenu. Ithe ingashona sabe sakubona ukuthi nje wena futhi. Usuthi mdlalo wethu besudlala kamnandi nendidane. Mina ngazi sengizodlala nobani. Ulale kahle wendidane yabantu bekumnandi.